Siyakuthokozela ukukhuluma nawe kwi-channel. Inamba ke sense kusongo 985 ntambama ku WhatsApp ungayisebenzisi, uma SMS ungayisebenzisi, ama direct calls kuphela. So bingelela cela ngasonke isikhathi. Itsara uyafona noma wenza ubhala khona la ku YouTube nakhona bingelela cela yabo. Simanga ncube uthi uphupho ubanjwa nendoda ngabe kushona. So usimanga la uhlule ukubingelela wahlule ukucela. Kodwa ke uphupho ubanjwa nendoda ushithi uphupho ubanjwa ucheater. Ngenze uphupho ubanjwa nendoda, ngenze uphupho ubanjwa nentombi, uphupho ubanjwa nomfazi womuntu. Kuyafana. So thina singathi number 1 ngokujwayelekile. Lento ingakhomba ukuthi uma uphupho ubanjwa ukuthi uyajola kusokuwuphawu lobi lolusho ukuthi ke sekuseduze ubanjwe. Uma ukuthi wena uyajola noma ungafihla sekusondele uzobanjwa ngoba livela nje lento vele iyakho umuntu wena uyajola usuphupha lo muntu uyakubamba. So rest assured that person uzobanjwa. Ngoka Luka 8:17 ngokuba kukho okusithekileyo okungaye kwahlaluka nokuyisifubo okungaye kwaziwa kube sobala. Ngoka John 8:3 kepha ababhali nabafarisi baletha kuya owesifazane ebanjwe ephinga. Sebemise phambi kwabo bathi kuye mfundisi lo wesifazane ubanjwe esoqotsheni lokuphinga. So qaphelekela uyekela ukuganga umuntu nomuntu. 2 yenzeka uma uphupha futhi ubanjwa ukuthi uyajola kube uphawu nje olubi olusho ukuthi izindlela zakho azimthokozisa uNkulunkulu futhi ke zizovela obala izimfihlo zokungathembeki kumuntu wakho uma ukuthi vele unomuntu wena. Lo uphupho ubanjwa. Ngoka Mateyu 10:25 verse 26 ngakho ke ningabesabi ngokuba ke akukho okusitshekelweyo ongaye kwambula nokufihlweyo ongaye kwaziwa. uHezekiel 23:21 walangazela ukukhanuka kobusha bakho ekucindezeleni kwezingono zakho ngaba sekubile inxenye nqobusha bamabele akho. Azivale ngokuthi ke number 3 futhi kumupho la ubanjwa ukuthi uyajola. So ungabe uphawu hlwesinye isikhathi olungabe lusho ubuqotho nokuyisithiba nokungasoleki kwakho kumuntu wakho kumuntu oziphethe kahle, kodwa le apply only kumuntu oziphethe kahle ngoba ngenzeka uziphethe kahle vele kodwa isiphupho ubanjwa ukuthi uyajola. Seleyo ingaveza ukuthi wena umuntu oqotho, wena umuntu osithibayo, wena umuntu ongasoleki kumuntu wakho. Yabona? KumaHebheru 13:4 ukuganana makuhlonishwa yibo bonke umphetho ungabe nasisihla ngokuba izifebe neziphingo uNkulunkulu uyakuzahlulela. Kodwa ke sometimes azivale ngokuthi ke uma uphupha ubanjwa ukuthi uyajola isengenzeka into manga ukuthi lento kunabantu esebezama ukufaka mhlupho umoya omubi uyichitho ukuze umyeni wakho nomfazi wakhe engakuthembi wena. Yabona egcine kusola ngento ongayenzanga. Yebo, siyabona. Kuleka